Siyahamba. Oh. Hayi khona. Nome khona. Hayi, noma umuntu angasayinanga kodwa ke lithi zuwoni nanonke nishwabeneyo. Nensi indawo zanini kimi. Zawuniphumuza umsebenzi wenkosi. Awuqhubeke. Oh, uyasondla. Awusigcina. Use. Ay, moya. Moya. Kapanda. Moya. Ay. Kapashiapa. Ikapadeat. Ipandat. Itap. Here. Atai. Kapasna. Ikapanda. Ya. Kuluma. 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 Ay. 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 Kunezinto ekhona. Impande le. Impande ngizoyikha mangamba. Hayi kunibhande kunezinto ekhona ngena muntu kamoya ngena lapho ayish yeko lapha ekhaya sasifikile ngeta ubhidanisole thona ukuthi izinto ekhona yena ngingapha amandla phela kwamandla ahlala ukuthi izinto zaseDubai la ngiphuma khona into ngithi khuluma nami khuluma ayish ngena angena mina ngaba awukhuluma endabeni ikhuluma bantu balekhaya namhlanje bazosizakala fike mina ukhokhovula kahle le nto zasethi bhayi emanzini nawo biza ijacuzzi ngingenanga emfuleni uthize kakanayo ijacuzzi iminyaka enkulu lapha manje Hliziyambi makajagaja la ukhona ngithi bavula ke mthithi bengaphoshe besalunga ke manje sasifikile egcikeni asambena ukhuluma siyolungisa izinto khuluma nethengana ngikhuluma akutshela khuluma asondla awusigcina umaluse awuseyamase uyasondla khuluma ay yeah moya mubi phuma ay ngizolungiselela ekhaya ngizogenqa yonke imoya engasila fika ukhokhovula kafoto umnyaka seDubai yebo inyanga sethu ehlala jacuzzi khuluma enameni khuluma kuphataya wasiya khuluma ekhaya yaseDubai sifikile ngizoqeda imoya engasile sekunjalo ufunani la manje ngoba la ngizokwenza umsebenzi wenkosi yangiphazamisa iyangihinga lento akubhekele kancane ngiyabona-ke lana-ke ufike ushaye khona lana-ke ngiqeda yonke imoya engasile unoma omubi nawe hey man ngizosebenza la umsebenzi wenkosi mina phambili ngizokwenzani mina ngoba nami ngizosebenza umsebenzi leli khaya sibiziwe kabuseleke sibiziwe ngiyabona ngiyalinga kunamoya emibi kuba wena uzengenhle kahle bengeke mina ngifike la ngifike ngithola imoya emibi moya emibi uwone moya emibi mina lana ngizoletha uJesu inkosi nomsindisi ngizophilisa lo yababa lapha phansi ngizomvusa ngegama lika Jesu ngizomthandazela beka avuke uzobanjwa yini lento izinto zemoya leziphethe lezishunqa yini lento iphethe izinto zemoya lezehlangana wena hamba esontweni lakho uyokwenza izinto zeniqoqa umnikelo mina ngizosiza umuntu ofayo ngizokhulekela umuntu ofayo la ngaphakathi ikuphi nanini lovule uzokwenzani uzombeka isandla lezandla lezodla ngazo oya ngaze toilet lezandla lezi
yizo zalozo baba. awumuni wabo akubizwanga wena la kubizwe mina la Uhambe wrong ngibiziwe nami kuthiwa ngizokhulekela baba uMseleko njengamanje nje ngizongena ngizomphilisa ngegama lika ngeke kwenze ngiyakutshela nje ukuthi ngeke ngeke emaphupheni buka amamuvi nene buka kuyenzeka lonto leyo ngeke sikwazi ngena sobabili la phakathi ngithi mina ngiyaqhuduka mina ngizosala ngiqhubha umsebenzi wenkosi lento obvious yabona yazi bafike balungile njani bafonela wena ngemistake bafonela wena ngemistake babona ukuthi uyimpatha uthalala ngeke uyenze into babengcono babize mina ukhokho ufuna nginyanga seDubai mina ngihlala kwiJacuzzi ngihlala khona ndoda ala ngisamile nje kuthena ngeke singene sobabili la vele ngeke sabenza ngena mina kusasala wena la ngaphandle noma ujike ubuyele nje kunga-ayinile nje unje emawusho umsebenzi noma umuntu ashwabene emawusho yangihinqa le nto moya mubi sekhona uyazi umuntu ngaphakathi ngibeke isandla ngithi ngibeke isandla mntaka baba khona uzobona ngibeke isandla mntaka baba khona uzobona ngoba ngathi ngithe ngifuna ukuthandazelwa mina ukhipha le mimoya emibi imoya emibi umoya omubi la ngizoyikhipha nami ngizokhipha le moya emibi ngokugqokela emjudini lezi zinto oyigqokile ngifuna ukukhipha wonke lamadimoni uwona amadimoni engakutshela uwona imoya emibi la kuwe nawe ngizoyikhipha nakuwena ngizakusiza hayi man ngiyangena ungena uyaphi uyaphi baba yini ungena la hayi man kubizwe mina la phakathi uba unikeza igunya lokungibamba igunya uthatha igunya lokungibamba mina la uyaphi isamba sesingcwele yini mina ngigqokile ngizohlanya wena yini uzothi abuye ngemuva ngicela ukuthi ukuphi wena ubhekele mina ngibhekele ngoba la mina ngizophilisa ubaba uMseleko umphilisa ngani ngebhayibheli ngebhayibheli lithi ibhayibheli ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwabo ngiyabona nje unonkulunkulu ngicela lamadimoni ngithi mina lapha lobani ibhayibheli lapha lobani ibhayibheli uma uthi wena uyazi lapha lobani ibhayibheli nje uba ukhuluma ngamabhayibheli engawazi lapha lobani ukuthi ibhayibheli lapha lobani lokho kodwa ibhayibheli lithi mina ngingumvini owona kumvini ozomlulamisa amphakamise lapha phansi lalele khona awume mvini awume mvini lento yakhe angithi nemoya emibi wimpatha wena khohlesekile wena impatha wena mina kuthela sikwazi ukungena uyaphi ngiyongena phela mina ngeke kwazi ukungena la nami ngizongena khona baba ngizobethela lana ngizofaka ikhonkwana ngisidisa lebo kanti wena ufunani wena hayi mina la ngithi ufunani ngegama likaKristu lokuba kusindisa obaluleke esiphambanweni ngegazi lakhe saphiliswa thina ngizomdlisa umthendeleko lo baba ngithi lokho ngikwenzayo mina ukuthi uma ngiphethe impande la ngiphethe baba hayi ngizakushaya ke bhuti hayi ke yabona nje manje akashayana ngithi akashayana ngokugenxa ke mina ngithi jika bhuti yimi ngishaya kanjani ngibizwe umndeni la mina ngibizwanga nami ngifoneliwe lapha ngasukela eDubai kuJacuzzi ngeza la ngithi ngizokwenza umsebenzi ngifika ngivinjwa uwe la okay kuba ngifike kuqala ngiqale ngene ngenzokwami bese ngiyaphuma bese nawe uyangena uzofaka imoya emkhulu la iqinisa iqinile baba okay jika ngeke ngikwazi ukujika sibabone ke bala ekhaya bese bayasho bona ukuthi akungene bani ke ngaphakathi angakutshela nje ukuthi uyimpatho nebe bakubizanga wena utsheleke wrong ngizogenqa ngithi ngizogena ngingena ngifuna ukubonisa amandla ezulu hayi nakho ngisho ungene ngaphakathi ngithi nakho sengiyathilile ngena awume kanjalo shaya intshweni ake sibona ukuthi ufuna ungibuyisa amanzi ezulu kwenzani lo mhlaba uthada umuke kuwona ume kuwona ngifuna ukukhombisa into engizenzayo mina ngifuna ukukhombisa ukuthi ngenzani Nkosi ovuka lezinyawo ukubona angengiloya mnini mandla wonke usuyazi ngisiyeloya siyamuntu ngikutshela nje konke ezokwenzakala la konke uzobona akeke ungithuse mina ngihamba nembana kathi ngithi mina kuwe namhlanje wena uyolala emlilweni wawa sasa umhlabathi ngufaka esikhwameni faka esikhwameni ungakwenza lokho mina ngisabulutho shisa lento shisa lento ashisa lento kodwa wona namhlanje beka phasi inyawo wona umhlabathi ngihamba nawo bhuti lo uyadeyisa phela wena uyaphi ngizosebenza mina lana
Ngazodlala wena. Le mina ibizwe mina ngiyakutshela nje ibizwe mina. Nkosi. Thethelela akakwazi akakwenza. Nawe ukwazi ukwenza nawe thethelelwa mama. Hey. Hey baba. Hey baba. Yini? Hey baba, awum. Engizokugenga bhuti. Sanibonani baba. Ndodana kunjani? Ngiyaphila. Ah, sikho. Sekonakele ke lapha ngaphakathi. Yini? Ubaba useshiyile. Oh, ulenhle. Ile sangoma senu ngabe izofundisa nibenze Sabe nifike ngesikhathi ngabe ubaba usurvivile la ngaphakathi. Nangu lo mfundisi Mbhizi nyalo la ngaphandle kwenze njani kanti? Angithi luhlanga ngalanda uhlanga ehle ngakudala la uyaziwa ubhisi abafasi babantu wenza konke umsangano nakusokuthi eTupai. So yenza njani manje le ndaba le? Since ubaba esishiyile emhlabeni. Akamvuse. Angene. Akamvuse lo. Angene. Uzomvusa kanjani ubaba sehambile? Mvuse athi wena. Mvuse. Uzomvusa kanjani ubaba? Mvuse wena lento zakhe ngisho manje. Mvuse wena. Ningasolinilo phambi kwami. Niyomvusa kanjani ubaba sehambile emhlabeni? Dana sikala ehlanga ngehlanga mfowethu. Awu. Akukwazi ukuthi lehlanga lungehlanga kube ninilo phambi kobaba kumuzi kababa. Bese ngifikile mina Kodwa nami bese ngikhona. Negazi liyavana lisindisayo. Sengifukile mina nempama. Ushunqa izinto la ngaphandle kugazi lomvana. Angithi into abangizosiza ngabo bakho bangivimba nangu umjiva lo. Niyawazi umsebenzi wenu kepha. Ngibani umuntu ongavusa ubaba? Awusahambile vele emhlabeni. Uhamba kanjani kube nithe uzomvusa? Lehlanga lingehlanga mfana. Ngese mfana. Lamathonga. Awu, ndodana Tuntwini. Awu lehlanga lingehlanga Nkosi ngifihle. We Nkosi. Nangu kodwa ulopholo. Nangu ulopholo. Nangu Kube ukuthi ngiyangena lapho phezulu ungidosa. Nami ngithi ngiyangena umuntu obezosindisa lo muntu ubhekise uyangito. Umfundisi onjani njengoba Njengoba ucabana uhambile ubaba. Ndodana Tuntwini. Sikhona soneseka baba somphelezela. Ngikhona ngizoshumayela. nami abambulele ngizobalanda. Ngizofika ngizocupha ithuna. Ubani umuntu ozovusa ubaba la ngaphakathi? Ndodana wena kuyasinda kodwa ke Tuntwini. Ududwini. Tuntwini. Bengicela nihambe wogogo before nami. Bengicela ama deposits insiphe nithi nizosindisa ubaba lapha ekhaya. Deposit. Yebo. Angizwa ndodana ama-deposit ayenzani? Kanti uthathe nemali. Hayi indaba yama-deposit mina phela umsebenzi wenkosi. Mina ngifuna nje imali transport ukusuka le Dubai. Transport. Yeah. Unama, wena usuka la ufuna transport yakho. Kodwa ngisazosebenza ngithi vele phakathi neviki nangomgqibelo siphelezele ubaba. Hayi mina yama-deposit Hayi mfana. Sonibona. uzoza kusasa. Uzofika sengizocupha. Oh,